Wengenza ukuthi nginibingelele namukele kuzonke indawo la kuzofinya khona le video kami ngumsizi aka Inkosi Art. Mina ubuqala kule channel qinisekisa ucenzile subscribe. Thola zonke izinto engiyipostayo kuyona ke le channel. Balokhu begxeke njalo abesifazane ababonakale ke bedansa phezu kwethuna ke video yabi sawelele enkundleni zokuxhumana kukhulunywa ke ngabo. Abantu abaningi bakhombise ukunekeka ke ngalento, abanye beveza ukuthi isikhathi sokugcina lesi yonke into sekuyi content wakuzaphi nje lokhu ukuthi ke abantu bagida ke phezu kwethuna. Ezinye ke izinto lezi esusa umsindo einkundleni zokuxhumana begxeke njalo ke ukubonakala ke kwale video ukuthi into ke abantu abaningi kakhulu bapholeka nje einkundleni zokuxhumana. Nangomunye uthi ngoba uhulumeni uyalibulala ke izwe kodwa yena ke akaboni. Nangomunye uthi kodwa ke lo wesikete black ngathi ke ukhulile nje kule nto yenzayo. Nangomunye uthi ke ngiyayisaba i-content ehlala phakathi kwi-comment section. Ngizuvula khona umona ukuthi wena cabangani ke ngalolu daba.